Uthi ke mntakama, usuyasala umbuzo ukuthi umkhulu wayebonile. Awunje nje uwelile bese mdala. Uwelile. Mchunu utata wangisho. Esemdala uwelile. Uqalile ke. Angisho ukuthi uwelile. Ufuna ukukhulumisa indaba. Alright, angiqhubeke mfowethu. Yeah. Kodwa ngila ekuthenini lamakhehla ayengathathanga ubuhle. Kodwa ayethathe umama ozokwakha leli khaya. Yes. Ngoba bafowethu, indoda yebo ingaba umelusi wekhaya. Kodwa umuntu owakhe ikhaya umuntu wesifazane. Mfowethu. Uma nginoThulani futhi nguthathe ngunikezele umama abone ukuthi lo Thulani uzolokakha kanjani ikhaya. Angisho ukuthi asidizeni, kodwa ngila ngifuna ukukwenzela nje nasisibonelo. Mina ugogo lapha ekhaya mangizwa ihistory beyisho beyichaza. Lensizwa yakaThwala yabona intombi kwaNkosi yathanda. Kwenzeka ukuthi isibone lentombi yakwaNkosi yathanda, baze baba nesivumelane sokuhlalisana, bazalisana. Wakwazi ugogo ukwazi ukuthi athi ekugcineni kwakho konke, njengoba ngihleli kulomuzi wakaThwala, angisiyo wala kaThwala, mina ngowakaNkosi. Lokho okusho ukuthi lo ongilandile emzini wakaNkosi wathi asizokwakha umuzi wakaThwala, kufanele ukuthi ekugcineni ahamba ayokwenza okulungile kuphi? KwaNkosi. Kuthiwa ke ikhehla lalohola u5 rand la lalisebenza khona, kodwa ngikholwa ukuthi lalohola u5 rand, ngoba phela wayengeke athi umuntu ohola u5 rand athumele u5 rand ekhaya. Ngicabanga ukuthi yayingaphezulu. Alright ke, wawufika lo 5 rand, ufikela kulezandla zentombi yakwaNkosi. Le ntombi yakwaNkosi ithathe lo 5 rand, kwakunendlu laphana uyisi ekhaya, labo 5 rand yayibabeka lapha phezulu. Yayibona iphume yona naku lapha, nakudingakala umuntu ozorida, ahambe ayoridela loya muntu, bamuphe la bamupha kona, kuya azokhulisa abantwana. Kuthi wasathi masifika isikhathi sokuthi ikhehla liyabuya ekhaya, wafika wakhipha wonke lama 5 rand, wabeka, wathi, "Mfokathwala, nako okade ukufaka, khumbula ukuthi unesikweleti ekufuneka uyosilungisa kwaNkosi." Akube njalo ke, mntakama, uyangizwisisa? Ngizama ukuzama ukubeka ukuthi umuntu wesifazane uma kuthiwa uhlakaniphi uyawakha impela umuzi. Kodwa uma ngabe esiwula, ewu, angilithandi igama lesiwula, kodwa uma ngabe bona kancane, hayi, ubona kancane, sizawuthini? Futhi ayikho into ozoyenza. Ayikho mfowethu into ongayenza. Akuyona ingqondo. Buhlungu kabi le ndaba yokuthi uthi uyindoda, uyathandana noma unomfazi, kutholakala ukuthi umfazi wakho indlela acabanga ngayo imkhandisitha. Angcono ke sithi ayicabangeli.